sisi oyingcwele ngingabona insindiso yomoya mzimba wami nendlala kahle nempilo uma ungekho kimi. Ngingaceza nganulaka losuku lokwahlula ngingaceza nganulaka ngaphandle kwakokosi isisila nemiswazi eziza njengesiphepho nezinhlupheko nokufa ngivikelwa ngubani. Ngingathini kuwena Jesu msindisi ongcwele ngothinina kuwe namhla ulili oyingcwele umusa wakho phakade ngokubabekezelela ubathethe lelizono ngokufele emthini. Litholakala kuphi? John 6 verse 68. Tholakala siyoqala lapha ku-66. Emva kwalokho abaningi babafundi bakhe babuyela emuva ababe besahamba naye. Ngakho uJesu wathi kwabayi-12, nani nithanda ukumuka na? Simon Petro wamphendula wathi, Nkosi, siya kuya kubani na? Amazwi okuphila okuphakade akuwe. Siyakholwa, siyazi ukuthi wena ungongcwele kaNkulunkulu. La kubonakala uJesu Kristu wayehamba nabafundi bebaningi, behamba beshumayela, ehamba nabo enza izimanga, ehambe naphezu kolwandle babone kuyisimanga nako bona lokho. So manje uJesu Kristu uyababuza ukuthi nani nifuna ukubuyela emuva na njengalaba abanye abahambile? uJesu wakhuluma wababuza ngosokusele laba abayi-12 ukuthi nani nithanda ukumuka na? Yepho Simon Petro wathi, Nkosi, waphendula wathi, Nkosi, singaya kubani na? Amazwi okuphila okuphakade akuyi. Ngoba uSimon Petro lo wayethanda uNkulunkulu, wayethanda njalo nje futhi ukuthi kube wuye ophendulayo, ngoba le ndaba le kaNkulunkulu kaJesu Kristu eyiqonda ayizwisisa, kepha emawala kokunye kwezinye izinto aphendule emawala, kanti lokho kuyamsiza futhi, kanti futhi kuzomfakela kwenye indawo ukuthi abe nokusaba. Njengoba isho la ukuthi, Nkosi, singaya kuphi na masisuka kuwe? Ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe. Ngoba sezigcwele izinto emhlabeni, kwenzakala lokhu, kwenzakala, sesisaba, sifikela ukwesaba. Yepha masazi ukuthi sinoJesu, sazi ukuthi sinakho konke. Noma izivunguvungu zingafika kangakanani,
noma imvula ingana kangakanani, noma bangakhuluma kangakanani, kodwa siyazi ukuthi sinoJesu. Masisuka la kule themba lesithembele kulo, singaya kuphi? Ngoba konke ukuphila, yonke into eyenzekayo siyayizwa, ikhona ibhaliwe la, siyayibona futhi ukuthi nayo iyenzeka. Njengoba incwadini eyosho ukuthi kwabhalwa, kwalotshwa ukuthi kuzoba nezinto ezinje lezi sizibonayo ukuthi zizofika. Kodwa ngaleyo mihla leyo, ngoba bazange babone, babebhalelwa betshelwa ukuthi kuzofika izinto ezinje, badlula lapho. Manje kithi esikhona manje, lezi zinto sizibona ngamehlo zenzakala, ezazibhaliwe ukuthi zizokwenzakala. Ngakho kudinga ukuthi sibambelele, siqinisele kuNkulunkulu. Ziningi izilingo ezivekayo nezivukayo endleleni, kepha noma kunjalo kudinga ukuthi nje sibambelele kuNkulunkulu, ngoba amazwi okuphila, impilo yonke isezandleni zikaNkulunkulu. Lokho kunye kungasabisa, kusithuse, sibone ukuthi masibalekela kubo sothola ukuphumula, kanti siyawusizini lwaphakade. Ungcono wesifele la enkosini, sibambelele la enkosini, sazi ukuthi ngale kwethuna kukhona ukuphila. Ngalamazwi ngiyabonga uNkulunkulu, futhi ngibonga kakhulukazi uma uPetro esho ukuthi singayaphi masisuka kuwe, ngoba usho nje esebonile izinto uJesu Kristu azenzile, futhi esebonile naye uJesu Kristu emtshelile ukuthi iqhude lizothi lingakakhali kanye uyobe sekemphike kayi-3, ukubonile lokho kwenzakala. So namanje uyasho ukuthi singayaphi uma sisuka kuwe, ngoba amazwi okuphila akuwe. Siyambonga uNkulunkulu njalo. Amen. Amen. Ngingathini kuwe na Jesu, umsindisi ongcwele, ngothini na kuwe namhla uleli oyingcwele, umusa wakho phakade ngokubabekezelela, ubathethe lelizono ngokubafele emthini. Baba